Nani guys, igama Nqobile nginiphathela amanqampunqampu okuzokwenzeka kumkhokha ngeviki elilandelayo. Kuvezwe ukuthi emva kwayo yonke le nqushunqushu kade iqhubeka phakathi kaMphephethe noKhulekani kanye nonkosikazi wakho Nomkhosi, uSiphamandla uzobe seqoka ukuthi uKhulekani benoNomkhosi bethathe zonke iy'mpahla zabo bephume bephele emagcekeni akoMthembu. Kanti-ke lokho kuzodala ukuthi uKhulekani athathe isinqumo esizoshaqisa kuwo wonke umndeni wakoMthembu. Kuphinde kwaveza ukuthi uNdlovu angeke aphatheke kahle neze emva kokuthi phela amakhosikazi akhe amphendukele angenzi ngale ndlela le yena kade eplane ngayo. Siyazi-ke guys ukuthi uNdlovu ubatshelile ukuthi lalelani la kuzomele nigibele isitimela engikusona nihambe niyokhonza ebandleni elisha likaKhulekani. Kanti-ke siyabona ukuthi amakhosikazi akhe kanye nendodakazi yakho Sibahle abafuni ukusigibela lesi sitimela kaziyozala nkomoni. Kuphinde kwaveza ukuthi-ke uNdlovu uzobe senza umhlatshelo for uKhulekani. Angagcini-ke lapho futhi uzobe seqhamuka nesu elizomjabulisa kakhulu uKhulekani, elizokwenza ukuthi-ke ibandla likaKhulekani elisha lihluke phela kula maJudiya lawa angempela. Siyamazi-ke guys uNdlovu ukuthi kade ayisifuna lesi sikhundla sokuba yinsila kaMkhululi. Cabanga ukuthi wonke la maqhinga nje waletha nje ngoba nakho phela egejele leso sikhundla. Hhayi-ke ngathi uzosithola-ke ngoba ngathi namaqhinga akhe namacebo akhe ayamjabulisa kakhulu uKhulekani. Hhayi-ke siyazi-ke guys ukuthi uMphephethe benoNomkhosi angathi ngeke baphinde nje babone ngaso linye. Sekuzoba nje sengathi abasiyena uMamezala noMaguti, sebephinduke nje ikati negundane, uTom and Jerry inkosi impela. Hhayi-ke kuveze ukuthi-ke uMphephethe uzobe sefuna ukuziphindiselela kuNomkhosi. Ukuthi wenzeni-ke hhayi asazi, mhlawumpe sekukhona okunye akwenzile ngaphezu kwalokhu esikwaziyo ukuthi kade bengaboni ngaso linye. uNomkhosi ebhizi emtshela ukuthi umama okhethayo ongamthandi uKhulekani, ingakho nje uKhulekani akhetha ukuhamba laphaya koMthembu ingoba wayebona indlela aphathwa ngayo laphaya koMthembu, ngoba nje uMphephethe akakazi nje amthande nakanye uKhulekani. Kuphinde kwaveza ukuthi-ke uMaMzobe angathi akasifundanga kahle isifundo sakhe. Kusho ukuthi-ke kuyacaca wayesenga ezimithiyo umethi yena useguqukile, usezelwe kabusha. Ngoba nakho phela usencamela ukuthi afulathele umyeni wakhe nomndeni wakhe alandele uKhulekani ambize ngokuthi usengumkhululi wakhe. Kuphinde kwaveza ukuthi impela isazobambana ngehluthu phakathi kaSiphamandla benoKhulekani, okuzokwenza ukuthi uManzimande aphoxeke ashawe amahloni ngezenzo zamadodana akhe. Aphela lapho-ke guys amanqampunqampu, ungakhohlwa futhi nokulandela amazwibela azoqala ngeviki elilandelayo ngoMsombuluko kuze kube uLwesihlanu. Ningakhohlwa nanokusubscribe, like and comment. Until next time, bye.